Siphinde siphethe isandla ezinkulu ekhaya kaJesu. Let's give God a round of praise. He's worthy of the praise. Hallelujah. Sibonga kakhulu bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi ngibingelelile nasemini ngiyaphinda ngiyabingelela futhi obaba bonke omama bonke egameni lika Kristu Jesu abantu abasha ingane zombuso ngiyanibingelela kwelamandla igama lika Kristu Jesu inkosi ephilayo sanibonana ebusuku sanibonani bantu bakaNkulunkulu sanibonani ninethekwe ngegazi sanibonani mhlaba olikhethekileyo sanibonani egameni lika Jesu sanibonani sidlalifa sanibonani egameni lika Jesu oKristu inkosi amen. Ngiyafisa ngaphandle kokuchitha isikhathi angilekelele ophethe i-mic bishop ungakwazi ukungithathela i-mic unginikezele umpostoli umam Faith lapha emuva ezokwazi ukungilekelela sifunde egameni lika Jesu amen. Into engenza ngikhulume kanje noma ngishumayele kanje mphathi ohlelo ilento elapha kwabase Philip uchapter 1 verse 6 and 16 kakhulukazi verse 6 amen. Ngiyacela sike simfunde kafushane egameni lika Kristu Jesu inkosi. Ngiyakholwa umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe uJesu wayenzela umusa impilo yami. Alibonge igama lika Kristu Jesu. Oningi bengakusho ngenxa yesikhathi esikhonza ngaphansi kwaso. Ngiyacela sifunde incwadi yabase Philip uchapter 1 verse 6 no 16 egameni lika Jesu amen. Hallelujah. Lekelele mpostoli egameni lika Jesu amen. Siyafunda bazalwane verse 6 Jesus. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube lusuku luka Kristu uJesu. Alibonge igama lika Jesu. Awu amen bazalwane awuphinde. Hallelujah. Awuphinde. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube lusuku luka Kristu Jesu. Alibonge igama lika Jesu liphilile uNkulunkulu wanamandla uNkulunkulu ethocwayo. It is your word. Waphefumulele emaphakadeni. Limile uNkulunkulu wakhuluma wadala umhlaba wabakhona thina siyalikhona. Siyabonga liyahlabana uNkulunkulu onamandla lona lodwa. Kubeka nalo uNkulunkulu litho. Yebo Nkosi asihlanganisi nalotho. Siyabonga uNkulunkulu. I diluted as it is. Ukuthi abakholwa yilo bayena. We believe it oh God. Abathemba kulo uNkulunkulu siyakholwa. Siyalithemba. Mabambelele kulo. Limile uNkulunkulu. Ngeke kwenzeke uNkulunkulu bafeyile. Yilo izwi. Liyaphumelela kahle kulithumela. uNkulunkulu. Alisoze labuya labuya. Linamandla. Thank you Jesus. Linamandla uNkulunkulu wethu. Yes Jesus. Ligcobe ngalawo mandla phezu kwempilo zethu. Thank you Jesus. Oh amen. Into eyenza bazalwane sikhulume kanje ilento ukuthi siyethembile lento bangcwele. Amen. Hallelujah. Siyethembile lento yokuthi uNkulunkulu uqalile umsebenzi omuhle empilweni zabantu bakhe. Thixo uNkulunkulu othembekile uzakufeza. Jesus. Whether uSathane uyathanda noma akathandi, be rest assured ukuthi uNkulunkulu ungu-alpha. Yes. Once God eqala into qinisekiswa ukuthi uNkulunkulu uzoyilinda lapha endaweni kaOmega. Jesus. uNkulunkulu oqala into la ayiyeke iprocess uNkulunkulu ayoyilinda ekupheleni kwayo. Jesus. Uyabona uNkulunkulu uyayithemba into ayikhulumile. Once ayikhulume ekuqaleni, yes. Jehova uNkulunkulu ophilayo uyahamba uyoyilinda ekuphetheni kwayo. Amen. That is why siyasihlangana nento ethi uyalilinda izwi lakhe. UJehova ophilayo uthi amayeke wayikhuluma uyahamba uNkulunkulu ayoyilinda ifike kulento ekuthiwa i-fulfillment. What I have said uNkulunkulu ufike ifike ku-fulfillment. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona udaba endlala kaJesu. Hallelujah. Now uNkulunkulu eqala into eyethemba Paul ngethemba ukuthi
uNkulunkulu oqala umsebenzi omuhle empilweni zenu uzakufeza. Nginento bangcwele ethi what God has started and what God ayenzayo njengamanje uThixo ophilayo uzoyilinda izifike ekugcineni kwayo. Into engenza uNkulunkulu angakwenzi lokho ushiyo ukuthi uyobe sephelelwe yilento ekuthiwa ama-attributes akhe, uzobephelelwa amagama akhe, because uma ezoqala into uvele ngu-alpha. Uma ngeke sayiphethe usho ukuthi akasenalo igama lokuthi ungu-omega. Usho ukuthi akasakwazi ukuba u-beginning, akasakwazi ukuba u-end, empele kwazile ukuba u-beginning. So uNkulunkulu ophelele, once God begins something, noma eqala into uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi into uyalandela isifike ekugcineni. Ake nginikeze something eyafika empilweni yakho ngelinye ilanga. My God. iBhayibheli masilifunda uIsaiah, I don't know the time frame, angisazi isikhathi between uIsaiah nesikhathi sokuzalwa kaJesu, but uIsaiah wakwazi ukubona ukuthi kuzozalwa indodana. Nikhona edamadlala kaJesu. Wayazi ukuthi esana uthi kuzokwenzeka esikhathini la kuzozalwa kuzophiwa ini indodana, sizalelwe ini sophiwa umntwana, sizalelwe indodana. Nangisho bazalwane lithi will be called a wonderful counselor, a prince of peace, an everlasting father, a mighty God. Uyambona engekho. Niyangizwa bazalwane? So yinto yakhulunywa uNkulunkulu le. Wathi mayikhuluma kuIsaiah wasigijima uNkulunkulu wayoyilinda ngizothe encwadini kaMedu ka. Wayabala wayeka kwaqhubeka kwabusa amakhosi. Kwenzeka yonke into wangazathi lento eprofethi uIsaiah angeke yenzeke. Nalento ekhulunywa uNkulunkulu la uzoyilalela namhlanje ukuthi hayi abantu abathile. But umnikazi wayo uyithembile lento. Yakuthi njengoba seyikhuluma kanjena yena usayoyilinda kwi-fulfillment. Ukuthi angisiyeni uNkulunkulu okhuluma ungangala mina. uNkulunkulu when I speak something happens. Kodwa ngabuya ngathi ngiyathathela. Ngabuya ngathi kuzoba isikhathi eside. But we rest assured ukuthi uNkulunkulu is the first and the last. The beginning and the end. The Alpha and the Omega. We rest assured ukuthi uzoyiphetha. That is why ingekho into esingayithandaza ephambana nesiprofethi. Uyabona bayithi uNkulunkulu amagama abangalotshiwe encwadini yokuphila uzobalahla echibini lomlilo ofuthayo. Silindile ukuyibona leyo nto ngoba uma ingeke yenzeke izomhlephula ubuNkulunkulu bakhe. As much as singafuna oyedwa umuntu ayechibini lomlilo ofuthayo, but ngenxa yokuthi ushilo yena ukhona azobalahla uNkulunkulu bakho. Into engenza ngabalahla uzobe sephelelwe yena uqobo, uzobe phelelwe uNkulunkulu, because the Bible akanasithunzi machosi. God akanasithunzi sakuphenduka. Akakwazi ukuthi uNkulunkulu eshintshe abeyajika athi hayi sengishintshile mina ngoNkulunkulu. Kungenzeka manje into enza sishumayele kanje. Mangcwele. Ngiyacela mamfethu ungiqhubekele ungifundela lapho verse 7. Yini enza amadisa enikhulume kanje? Umadisa mayikhuluma unolaka. Yasingishethi unolaka. Ashumayele eCaroline. Wathi umuntu baba ngiyabona. Ayephuzele nje ngenento endiwathi ngiyabona. Nolaka. Wayengibona ngenza into enzayo machusi ngithi. Uthi usufunda ukukhuluma, usulokwenza. Wayehlele eduze kwami. Wanyakubona unolaka. Yazi lento yahlala ukuthi iminyaka mhlawumbe uphele u7 years 8 years manje. Silapha eCaroline. Yazi yahlala lento enhlizweni yami to a point la khona ngaze ngabuza uNkosikazi mathi ninalo ngempela ulaka. Athi uyathetha wena. Akuthetha nezinto ezincane uyathetha. Yazi ukuthi I tried yimi lo ngangayijustify. Ngahamba ngayo compare ulaka lukaMadise versus ulaka lukaNkulunkulu. Ngathi ayingcono. Lento deyixwayisa mayipula labantu ngomlilo. Ufuna ngisho kahle namhlanje into ayizwelwa. Ayizange yaxwayise Sodom.
Jesus. Sayibhekile itakalala koselo lontu Israel. Jesus. Wayihlahla amehlo kanje isibabu lisuka kuye. Sam. Sahlela abantu emini umuntu kanje owayengentombi yakhe wayemkanje. Jesus. Ukusalela kasalishita. Akubeka boNkulunkulu ongcwele. Akubeka boNkulunkulu olungile. Ukuthi usebhubhisa abantu akumshintshe ukuthi uNkulunkulu omubi. Jesus. Akubeka boJehova omuhle. Jesus. Bequbuka befa. Yes. Yabona lo uNkulunkulu lo. Nakubuka lo akathela ungcono mhlangolo wami. Olwami sene room for repentance. Olwami sene gap yokuthi ungaphenduka. Sephethile lo baba. Esesilwisile lo baba. Kodwa isekhona iroom yokuthi impilo yami ngisengayilungisa. Jesus. Bangafutho lwakho la. Lithi iBhayibheli ufutha njengeziko. Jesus. Abantu abakhule basuyintofu. Kukhona isikhathi la isitofu khona sesidume. Sithi uzuba ngafaka into la ingaphela center. Jesus. Ulaka likaNkulunkulu lolo. Efaka abantu abo-8 mina ngangaphinde kufu. Ngoba watshela uNoah wathi ngena yimina ngizovala umnyango. Ngithi uma kwakuyimina sengibona u8 emva kwabantu ngangawuvula mina. Ngithi no bancane abantu ake sizame futhi sibone ukuthi bakhona yini abanye abangangena. Uma ufunda kahle iBhayibheli uNoah wangena uNkulunkulu wawuvala umnyango. Kwake kwaphela 7 days ingakafiki ingakabhoboka uzaphona. Kusho ukuthi ayikhona iroom yokuthi abantu bangangena. Kodwa wathi mfalile. Jesus, hayibo. Ingakho lithi iBhayibheli kuyoba njengasemhleni kaNoah. Jesus. Hawu Jesu. Hawu Nkosi yami. Ngixolele bazana ngayikhulula ijacket le. Ngiyajuluka nolaka. Kanti umuntu ojulukayo hayi uba nolaka, ukhonzayo. Ngokwendalo nje uyathonsa, nje ngeke uyathonsa. Amen. Cela uNkulunkulu amen. Ngixolele bazalwane eqhubeni kaJesu amen. Bangitshela ukuthi angifakele ungathi manje ngizwa ngibona ungifudumala too much. Kana into evalelwe uNkulunkulu ngala iyavutha. Jesus. Ayikwazi ukukhulumeka kahle. Ulaka likaJehova uNkulunkulu wavala for 7 days. Ingakabhoboki imvula. Wafunda kahle. Mawufunda kahle iBhayibheli. Lapha la yanethi imvula 40 days and 40 nights. Awubuke nje udala olungaka insuku ezincane kangaka. Awuyimagine lento manje lokhu iyaqhubeka every day. Akho moto yohamba. Cause uthe yawenze. Lalunjalo ulaka kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi bishop esevalile. Bababuka abantu. Jesus. 7 days babuka abangaphandle. Beqhubeka bephila impilo zabo. Beqhubeka betamasa. Itabanzana. Khona waqala isitabani ngo-day 5 sekuvaliwe. Sekusele 2 days ibhobo. Hawu Jesu. Khona waqala isitabani eSodoma. Sekusele 1 day ukuba usemxolo ubhobo. Waqhubeka wayobamba indoda endoda. Akazi masinyane. Jesus. Akazi ukuthi masinyane. Jesus. Waqoqa ngathi ama-drops. Kanti uJehova uNkulunkulu ezulwini. Jesus. The merciful God. The loving God. uNkulunkulu othanda. Waphoboza imfula. Abantu bikizwa abantu baNkulunkulu. Lithakalala ngoselo lolwise. Wayibuka kanje yaqala uyababaqala bayibuka bathenga imfula enjo ijwayelekile iqala kanje ukuthi namandla lizophela masinyane yashaya bishop laphela iawa lokuqala laphela lesibili laphela lesithathu baqala bawandarisha what kind of rain is this kwasho ukuthi there is no turning back umnyango usufaliwe uyedwa uvalile uyedwa futhi onamandla okufuna ashaya imfula yanetha imfula kwaba uday 1 kwaba uday 2 baqala abantu bagcina iminyango. Jesus. Uyazi ukuthi lento engiyisho la ngicela ukuthi ungathi ayikho eBhayibhelini ngizama ukukhanda ngiyavisualize
ukuthi uma sinethelwa imfula thina emakhaya senze njani. Baqala abantu bakhandimisela ukuthi amanzi engeze endlini sakho. Bakhandimisela ukuthi awageleze. Kwasho ukuthi le mfula ifane nesimo. Jesus. Kwasho ukuthi nebe bejwayele ukuyistopha. Khona songizwa kodwa. Bebejwayele ukuyistopha lesi mfula ngemsele ephini. Kwasho ukuthi le ayizokuzostopha. Yageleza igibela phansi komsele. Kwasho ukuthi ayifane mina. Baqala bakhupukela entabeni kwasho ukuthi naseyintabeni yaya. Jesus. Baqala bagibela phansi kwesindlu kwasho ukuthi naphansi kwesindlu. Hallelujah. Khona. Hallelujah. Baqala abantu baphelelwa indawo yokubaleka. Hallelujah. This is the time. Lasibambezela khona ivangeli. Sithi uYesu usamqola. Abantu bakhandimisela. Abantu bagibela phansi kwezindlu. Abantu bayikhandela iy'ngaba. Bathi hayi sizohlala entabeni bakufika lolu sizo. Jesus. Awuliyanet. Okunjalo. Even in the days of Noah. Ungabona singala sibaningana edanti. Befana ngabe sigcwele la. Vela nomkhumba ngingenanga inqwa. Alibonga ivangeli. Ayibonga ivangeli. Jesus. Namhlanje Nkosi. Hallelujah. Yazi sixabene. Uma ngishumayelanga kahle ilade ngikhona. Wasumcindezela ngafunda bamamfe. Ufunda verse 7. Why not you senza lento? Why babusithi ashumayela kanje? Nilisho kahle bandla kaJesu. Ngenzela ukuthi understand into engiyibhalela. Funda ngomfethu verse 7 lathi ufunda khona. Why mathise ninjena? Why? No, angiyanga mina Bible college. Angiyanga bangcwele. And iyona ndawo engabona ukuthi ngiyoke ngifinyelele kuyo. Hayi ngoba ukunjani. Iyona ndawo engikwazi ukufinyelela kuyona. Angikwazi ukusuka e-university ngiye TVET college. TVET. Angikwazi ukusuka from the prestigious university ebizwa ngokuthi Holy Spirit. Jesus. TVET. Jesus. Certificate. Ebani iBhayibheli is specific. Kune university, a prestigious university. Jesus. Ebizwa ngokuthi Holy Spirit. La ufundiswa khona yonke into. Even in conduct, khuluma kanjani nobaba abadala. Ila uHoly Spirit uyafundiswa. Yes. Bese ngehla ngiyofuna certificate eTVET. Dafa. Funda verse 7. Hayi mhlanje. Uma mfethu. So ufundiswe. Yona into enamandla, yona into yosala. Sebehambile bonke abakhuthuza. Yes. Sebehambe bonke igebengu. Yeah. Sehambe yonke insalo yamabululu. Tosaliswa. Jesus. Sebequmbile phakathi ethuneni yobesala kumina. Jesus. Wala uligarantile. Wathi yodluliswa nomhlaba. Jesus. Shoni kunento yoma. Hallelujah. Singathi break ngayo speak star. Izwi Lord. Yona yosala imini. Awusuka. Balalo Paul isamile namanje. Awusuka. Nisamile. Ngendlela alishumayela ngayo Paul salokulinjalo kusebeka lokho. Jesus. Akula editing la. Bakahlangana ama-Bible scholars azama ukulungisa njengoba bathi belungisa lezulu nje. Lesi sumusho sango 2020. Hey lesi sumusho sango 2020. Hey madoda, bazalwane. Leyanto. Funda mamfethu. Heka lento salimini. Tofa no madisi. Abana bishop. Akekho iqiniso bishop. Letha sibhalanga thina. Cha. I-problem ngathi nayo ukuthi thina siyayikholwa. Jesus. And asifuni ukuyishumayela enye into ngaphandle kwayo. Yeah. Masithi nje kwabhoboka uzamqobhoboka uzamqoba. Sikhethile ungazi. Sikhethe nje ukuthi this or nothing. Mayithi mfimbo lathi mfimbo. Muthi kulo ungiphoqa Jesus. Yeah. Liyeke nokuhlanya kwami. Lisho njalo. Kuthiwa ngemfimbo yini enofuna ukuchazela yona. Jesus. Yini enofuna ukuthi ngiyi-understand. Izwi. Okaba ngishumayele kangaka kuleli ibhakede legazi eduze kombhede wami lehla ngepayipi ngathi ngizochatha. Kuthiwa ngidinga 17 liters wegazi kuphelile. Hey Nkosi. Ngapha ngithi nomoya ongcwele.
Hayibo. ugeleza ibhakede negazi lesifebe saseBriya eThekwini. As I decide and just said, I just want to save lives. Bese legazi lahamba lapho lizohlangana nami ngilele lapha. Kholwa pho. My one convinced. Ngikhetha ukuma lapha ezweni. Phela wena mawukhethe ukuba unenhliziyo enhle ethandayo efisisa abantu. Hamba ohlala esitulweni. Ufakwe lana udonswe. Ubongwe kuthiwa usizile South Africa belishort. Wena lo ikhethele lonke. You have decided ukuthi mina ngifuna ukuba usize South Africa. Wena Jesu nalezwi lakho mwana lithi nazi yini ukuthi umphefumulo uhlala kuphi egazini. Kushintshe. Abantu bafunde ukuba otsotsi. Kwakukhona umunye umfowethu lapha eDandi. Ngisho noma kuthiwa khona isihlobo sakhe akukubi. Ukhona umunye umfowethu lapha eDandi kwakuthiwa usashona kudala kwakuthiwa uNkosi. Wayithanda ukujomba upingo. Sisakhula wayihlopha nje. Yabo ngihamba impilo yakhe ngayitholi kahle. Wayehlala nje manje into ngayibamba engqondweni yami ukuthi nabazali bafunda ukuba oNkosi. Lithi lidwetshiwe izwi athi ibandla kaJesu lifundile wathi wakwazi ukujomba elodwa wathi wakwazi ukujomba elodwa usujomba wonke nalena usuyipantula likaMfowethu umzalwane usufunda izinto ukuthi into kaNkulunkulu imanipulate kanjani. Thina sizama ukuzoba amapantula la asizama ukuzofunda indlela yokujomba amazwi kaNkulunkulu besitayile lelayi lawuPaul wayikhuluma nabaseKorinte yabona la abaseFresi usuhle lesutha wena ungakulo yabo nje mawumobe into ukuthi awuyifaki uyifya umzalwane nje mamzalwane nje kodwa igazi liyadela ibhakede yabo nje mawuzalwane ufuna uyifaki uyifya ungcono nalo ophizama wena wenza uphambanisa west not no wonder majosi kukhona intaba yazi intaba bathi ngibona basala uba wena ukuthi amadoda lenze ukuthi kanjani akazi sidimona indlela abantu besilisa ngisho khuluma kodwa mfethu yini manje mayingise izokusithi nazo mfethu yes sakale ukubhanza nje lamabhakede la iba sebehambe bathamba abantu manje yebo uzoyibona into engisho bayakha ngisho awubambe onceku yabona usulu ukuqiphezela ke sifuna sente usulu ngiyathi hayi ndoda kaNkulunkulu phela of ice cream amadedele phela ibhakede ngepayipi ucabanga ukuthi uzoqhubeka ube njalo uzoqala nje usuyibona ingekho wrong lento usufika naney'ngceku ubuhle bamadonsela kuyithanda uma umuntu wesilisa kuthi kodwa khona lezi mali ayikhona ayikhona mani hayi mana yazi ngishabe besifazane bayangena nje odakeni Funda verse 7. Njengalokhu kufanele ukuba ngibe nomqondo onjalo ngani nonke. Yebo. Njengokuba nginithwele enhlizweni yami. Yebo. Lokhu ekuboshweni kwami nasekulivikeleni nasekuliqiniseni ivangeli nina nonke nihlanganyele nami emseni. Alibonge iwundlu. La mamfethu ufuna ukhaletha into yakho ukuthi kungani sishumayela kanje. Fundisa ushoba nina ake ngibe specific nina. Ngabe zokulishumayela ivangeli. Not only to preach the gospel, hayi kuphela ukulishumayela. Mina ngibizelwe
ukulivikela. Jesus, yeah. I'm here to defend the gospel. Nami. Uthi Apostle Paul ukuze for the defense and the confirming of the gospel. Let's unite ukuziva ngesenjani silivikele sinjani siliqinise ivangeli. Hallelujah. Asibizo la but sizolivikela. Jesus. Uthi Apostle Paul ebhaleni bakhe sihamba encwadini yesenzo uthi ngikhathe kahle umhlamba kaNkulunkulu ayisuselana egazi lakho uthi kuyavuka impeace ehaha. Wayebenza babe aware ukuthi uzokwenza isikhathi la kuzovuka khona impeace. Lithi iBhayibheli ezihaba singewuhawukela umhlambi kaNkulunkulu. Jesus. Ama-hyenas aphumile. Jesus. Sizolidefend ivangeli. Mina personal ngizolidefenda ngokuphila kwami. Jesus. Lithi uthi umhlabeni siliphathe kahle. uJesu walife. Jesus. Asiyinto nje kwavele kwakungena lapha kwenziwa i-transaction kwathiwa Satan ufuna malini wabiza noma imali basayina i-check akusayinanga check kwahlinzwa indoda iphila lapho. Jesus. Kwaqutshulwa indoda engenacala yaphanyiselwa endaweni yabantu abangcolile yayona esibambaneni ingenacala. Jesus. Yathatha zonke izono zabantu ivalela Nkosi yami. yakubona zena nemthini ehlasi bese bakhona umuntu ozovela ayidefende lento yaluka nazi yabethelo yabhalansa ngeyipikile angikhathali uma bayifaka iy'ntambo la. It is impossible for the names. I don't care. Lithi wabethelwe esiphambanweni. Jesus. Ephethe isono sedandi lonke mari sibeke name it nambi it konke nawe nami enyuka naso. Jesus. And we need to defend them. So it defenda nangokuphila kwethu. Hallelujah. Asizuyidefenda ngokukhuluma. So it defenda nangokuphila kwethu. Jesus. Simisela ukulivikela ivangeli. My God. Jesus. Simalapha emnyango akutsholo amasindisiwe. Jesus. Asitsholo banxele. Jesus. Singena nje sithola sihlaba idlozi sikwenza sibhalela yonke into in the defense of the gospel. We will defend the gospel. Already started. Hallelujah. Oh Jesus. Akazange sihluphekele ise bishop. Angiphelanga ise bakushila ngithi. Uhla esifundisa isiphakela. Akazange sihluphekele ise le ndoda. Lo misiyalala uthi sange sihluphekele ise. Jesus. Yayishela nje ukuthi esifune ehlathile ekhale. Ithi esifune ekhale futhi. Yayinento esifundisayo bona. Futhi ngenza ukuthi mayisondela ibhox elinye uhlehlise ngalesi. Jesus. Jesus. Defend the gospel. Yabusha. Defend Whatever the it gospel. takes. Whatever it takes. Masondela nje ibhox esakhalisa. Jesus. And we are on our toes banqwele. Yebo. Ibhox afuna ehlazilila. Jesus. Jesus. We will defend the gospel. Jesus. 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 My God. Uzofaka kulo. Singasikhiphe lento. Awu amen. Sizongena ngisho laphakathi enkanjeni usicindezele kanje. Sifundisiwe. Uthi Apostle Paul we are pressed on every side. Jesus. Ngisho bayishalephi isisa intentions fike sime kanje. Singasakazi ukuhlehla. Ungasakwazi ukuhlehla usufunda nje lento. Jesus. Uzohlehla. Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yenzela wena konke ngixoxa. Yabusha. Noma nje bakufaka incwadi manje. Bathi bayixosha emsebenzini. Hallelujah.
kanjani Hallelujah. konje sophila kanjani Hallelujah. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. We will. Awusifundisile. uDavid engayibona lento kaPaul uthi wena uNkulunkulu ufundisile ngishimino yethu Jesus. uthi konje ayifundise ngishimino yethu Jesus. hayi senza isimo mayifika Jesus. usizwe senza nje ukabona Jesus. sithi kanti konje sinthelisayo Hallelujah. ayingabona ngamehlele yama Glory to Jesus. sifuna sithi suka nawo Glory to Jesus. uyalapha nawe Glory to Jesus. Oh, Jesus. Kuyezwakala. we will defend the gospel siyaqinisekisa ngalokho soqinisekisa bancane and njengoba ngithi bancane so defend akuzulidefenda ngedwa so defender so uzongena phakathi ekhaya kimi Jesus. uthi ivangeli selithukeke kakhulu I'm standing naleli khaya in defense of the gospel Jesus. bathele dlala ngevangeli ayikho lethu ibukele lapha kithi Oh, defend. we will defend ngempilo zethu Jesus. mhlawumbe ngasenza ama-crusade amakhulu Jesus. mhlawumbe ngasimisa iy'mvuselelo ey'nkulu Hallelujah. kodwa emakhaya kithi Hallelujah. emsebenzini esikuyo Hallelujah. ey'ncwadini esikuso Jesus. How we shall. we will defend it verse 16 hayi wefuna abantu lo baba lo angilekele wangifundiseni into wesisinokwanda engangayazi ngaqala ukuyibona nami ngenza esiparingini wathi uyabona wathi khona into econnecte imlenze econnecte nejoy ejaw umhlathi womuntu uthi uyabona ukuthi ibhox abake balishala lapha emhlathini liqeda nala lithi Awusuka madoda. uthi uma kusafuna ukulunga uphinda-phinda Awukodwa ngosiyami. wayethi yena uthi esiswini ekhaleni lesa singala wayethi faka emhlathini Jesus. bosaliya phansi Phansi. ngelizwa bancane Yeah. la Amadolo akho. sifuna indlela sifunda indlela yokuthi isimo noma ngathiwa sikhulu kangakanani Jesus. sifunda indlela bancane Jesus. yokushakamisa isikhebisi Yeah. bese sifuna iphakethi Jesus. Shayijopho. noma ngathiwa sikhulu kangakanani isikhebisi Jesus. Hallelujah. wena shayela ushayela make wafika Awushaya. yonke into engiyishaba kuthetha wayibuza kukhokho wethu uDavid wayibuka iy'nsimbi zikagoliyathi Jesus. funa indawo Ayisuka. Jesus. Awukosiyami. Jesus. wathola ukuthi kufanele ngishamehlo kuphela wathola uDavid layishaya mina le nto babuka abanye bamzwela betha ukuthi uDavid uzokubulala lo muntu yasithi into yaphela Awukosiyami. athi Trainiwe. shwitheni Jesus. yathi ngizokushaya la ngizokushaya la ngoshabatshama ayofaka Jesus. wathi angisiwamosha lamala Awukosiyami. yodwa into engizoyenza ngifuna Target. Jesus. kwasho ukuthi ndiyakwithaget My God. akashayanga phinde ofake elinye Jesus. washaya wasemlinda Awusuka. uyayenza Jesus. ngabona iqipha sizofunda ukuyisizima empilweni zethu Hallelujah. sizofunda ukuyisizipha Hallelujah. Oh, Jesus. asini uzohlala la Ay, sizofunda ukuyisizipha oshagoya. eseyisidelesaladelela ngisho nabafowethu Time and distance. wayithuniwe ukuhambisa ukudla Yebo. wafika le ndoda idelela izidelela ngisho nabafowethu Kodwa David. kunabantu abahambe phambi kwethu wadelela usathelaza akekho noyedwa ayenza Kodwa David. kodwa niyakisho bafowethu Jesus. wadelela zathi akekho ongayenza wabuza ngisho inkosi yase-asariya mhla idelela uhezekiya Ayisuka. usuka amadoda abazalwane Ayisuka. yathi hayi hambani mtshele uhezekiya ukuthi uNkulunkulu wakhe angamkhohlisa ukuba angakwazi ukwenza amaphule la
akho kwasho ukuthi udelela omunye uNkulunkulu. Jesus. Sizobamba into kaDavid. Kunezimo ezidelelile for so long. Ingakho ngithi I'm here for the defense of the gospel. Kunezinto ezidelela amakhola for too long. Jesus. Uthi omunye uyabona bishop uma eseshayela umuntu washaya ehlupha. Yazi khona lento bangcwele emhlabeni nje jikelele. Nathi siyenze evangelini. Uthi esebashayela umuntu bese uvela ukuthi kulungile namhlanje uyabuya. Athi bishop uyabuya umalume. Ngizomtshela. Ngizobona ukuthi uyenza kimi ngizoqhubeka uyenza. Nathi bazalwane siye behind the veil. Jesus. Sacela ungene Jesu. Sihluphekile la. Jesus. Siyacela bhuti omdala. Ubungephume yini? Awukutonta. Kunezipho singakwazi ukuthi. Awukodwa malume. Yingakho lithi ubani obengamelana nathi. Jesus. Uma sisodwa. Hallelujah. Ubani ongamelana nathi. Hallelujah. Ubani ngakithi. Jesus. Sasimbebela uSathane. Jesus. Sibebela ngisho ifanse. Jesus. Ucabanga ukuthi uzobiza amaphilisi. Ucabanga ukuthi uzobiza udokotela. Sibebela uJesu ko. Jesus. Isofuza wasifo. Ukuthi umuntu asangakimi. My God. Akwazi ukumelana nawe. Angamelana nathi. Who can stand? Akuncane kunini. Ngisho nezikweletu sezilibhuqusisile ibandla izikweletu. Waza siyobiza ngale mva kwefeli. Ikhona into ekwazi ukwenzeka ngale behind the veil. Kuyaphumeka bangcwele kuyaphumeka. Kuyaphumeka ungaconsolidate kuyaphumeka. Ukhuluma phe kwesimo nje uthi. Yabona nje mangidilika la. Ngifana noDavid ekhonto engiyixoshile. Ngibuyela kuwe ngiphethe lento lokuyini engisenje kanje. Mangifika phambi kwakho. Nithi kudala umile la. Kudala umile. Kodwa ngibuye entabeni yasesiyo. Ngibuye igidgidini. Ngibuye bandlela masibu. Haleluya. Ngibuye khona. Ngibuye entabeni yaphatheka kuyo. Jesus. Dawe ngibuye kuyo. Jesus. Amandla lapha ayatholakala. Lithi iBhayibheli bayakhuphukela khona. Base benika imani. Funda Faith verse 16. Mwengcwele sewusuka. Ngisuka. Azi Faith ezothandaza. So maphe kwezwi. Asisuke. Verse 16. Verse 16. Nama. Laba bashumayela ngothando. Yebo. Bazi ukuthi ngimiselwe ukuvikela ivangeli. Lithi iBhayibheli bazi ukuthi ngimiselwe mina ukuvikela ini? Ivangeli. Yebo uNkulunkulu la sizolivikela ivangeli. Faith la lento ithi sizolivikela ivangeli. Manje sihamba nomnikazi walo. Uyamazi mohamba nomuntu bishop kade beshaya abafana bo4. Uhamba phambili athi mkhombe. Akutsho njalo. Ufika athi uthi bakushaya oba. Khomba labantu okushaya athi lo othosa lawe. Athi khona umuntu akafuni umuntu mayezobashaya abashaye ngawani. Ufika athi uwe nathi umshayisho ozana. Now uzana nani bathathu uzana. Manje wenzela ukwenza umsebenzi ube lula. Kodwa zonke izinto ayibekela. Amen. Jesus. NoNkulunkulu asimkhonza abangcwele. Uyi all round. Akadini ukuthi ayi ngizofika ngibhekane sibese ngiyabuya. Ngiyongigcwalisa njenge generator. Ngizogcwalisa upetrol just abuya abe namandla. Jesus. Ngicela zonke izimo zamathi nalo kusiyadilisa nalo kusiyadilisa. Amen. Hallelujah. Simisele ukuvikela ivangeli. Fundisa ushoba into lezo ngena ngishumayela kanje. Ingoba sizolivikela ivangeli. What is scriptural remains scriptural. Okuyizwi ohlala kuyini? Izwi. Angasiloniswa. Akhambe. Noma athiwa kwenziwa ubani aku. Ngoba nanti isitshelo ukuthi yosalimini. Ngiyacela ke mamfiki ukuthi ungizwe. Ngifuna ukuyibhala lento. Amen.
into engibhalela iHoly Bible noHoly Spirit ungizwe kahle umuntu kaNkulunkulu ikhiphela incebo izwi iHoly Bible le becomes an empty word if it doesn't have the Spirit of God. nesonke yebo Ngiphinde lento Bishop iBhayibheli lilodwa engekho umoya ongcwele lingamazwi nje empty lona lodwa nje ufuna uyabuka ethobe endamandla ufuna kalamsiza umuntu oseyiyona ngoba uyalifunda ngidala umuntu oseluthola uyalifunda naye then alikwazi ukufika kulento ethiwa yini yizwi ngoba ufunda ini the Holy Bible at the absence of what of the Holy Spirit umoya ongcwele awukho iBhayibheli njani likhona kodwa uma uzoba neBhayibheli elingcwele ube no Holy Spirit no moya ongcwele lokho kuhlangene ukukhiphela ini that is why ithi yonke imibhalo iphefumulele angisho yona imibhalo uma ingaphefumulele ayinamandla okuyala nokuchuza kusona uyabona kube kuthiwa inja imibhalo yakwazi ukusona funa kade abasona laba bantu uthi abakwazi ukuqumuza isigubhu ubusuku bonke wonke ubusuku kudu imibhalo funa kade abalekela kushoda umoya ongcwele once kwahlangana ke ncebo kokubili ukukhiphela izwi and izwi likaNkulunkulu ufuna ukuthi linegunya ubhale ngesiZulu yabo iBhayibheli alinagunya ingakho noma uyifunde into uthi awuyinaki angiphinde bazalwane ngifuna understand ukuthi why shumayela izwi likaNkulunkulu iBhayibheli mawulifunda uhle nje ekhaya kuyekuthiwa nje ngenza umzekelo ukuthi Shoma Mfethu abantu besifazane ngibavumela ukuba bame bafundise banje athi umuntu washo kimi omunye athi lawo mavesi mina ngiwanaka uNkulunkulu uyalisebenzisa uyalizwa ukuthi alinagunya akuthi ulifundile alinalo igunya alikwazi ukumkhomanda ukuthi lento engitshela nokuNkulunkulu musukuyenza alimkhomandi ulifundile alimtshela lutho alinagunya phezulu alinamandla phezulu empilo yakhe kodwa once kwaba khona iBhayibheli kwaba khona umoya ongcwele uhlangene ngahlukanisiwe uqubuka izwi and izwi linani li-authoritative linegunya namandla izwi laNkulunkulu awufundeke mamfethu ukuthi why ngithi linegunya namandla Psalms 29 funda ukuthi kungani ngithi linegunya namandla ukhona into esho uNkulunkulu ngoJesu bekhuluma ngolizwi bekuthi uthini uthi lo mzweni njani indoda yami njani engithosile ngayo ikhona into ayikhuluma phezulu kwempilo yakhe yabo God speaks a word upon uJesu bese tshela thina ukuthi asimhlangabeze lo senze konke akushoyo senze yonke into ayishoyo lo because uNkulunkulu khona ayikhulumile funda Mamfethu verse 3 Mahubo 29 verse 3 yes izwi likaJehova liphezu kwamanzi my God uNkulunkulu wenkazimulo uyaduma yes uJehova uphezu kwamanzi amakhulu qhubeka ma izwi likaJehova linamandla manabe yayizwa manje yayizwa thini lithi iBhayibheli anamandla iBhayibheli I can give you the Bible now ngisho ngalibamba anawo amandla nonke nje konophethe anawo amandla iBhayibheli anamandla ngisho nakuphela impilo yakhe iBhayibheli doesn't anawo ungazi ucabanga nami namandla elakha noma ungalibeka kanje uthi uqasha kalipho akho spokes akuzokhenya iBhayibheli la noma lapho udashboard yemoto yakhe yokuginkana kuphuma amaphepha oyizayo engilohlala ebusweni nathi ethole igazi kuphela kusho ukuthi iBhayibheli anjani ngwele alinama lona lodwa nje lilodwa nje anamandla ngoba ukube belinamandla ngitshela ukuthi ngisho esitolo uma singeke besiyathuthumela uyabona ngisho lithatha nje ulibamba uyothuthumela ukube kuthi iBhayibheli linani linamandla kodwa lithi iBhayibheli liyawufunda khona ke mfethu awufunde verse 4 izwi likaJehova linamandla izwi likaJehova linamandla
ake sikrejiste lokho namhlanje sungisuka la izwi likaJehova linamandla akakwazi uNkulunkulu esekhulume kuwe unomoya kaNkulunkulu athi majosi angifunde into yenzayo uyazi ukuthi into ezokwenza ukuthi uyeke yini ukulalela the holy scriptures nomoya ongcwele kuwe ozokwenza leyo nto ukuthi uJehova uNkulunkulu okhulumile uyabona into eyenza ukuthi mhlambe sidele konke ngithanda ukudela sibizwa ngithanda ukudela konke ngithanda lento eyenza ukuthi sivume ubizo yilento ukuthi kwahlangana a holy bible and a holy spirit kwazokala ngaphakathi ukuthi akukhuluma umuntu la akhulumi ngokaJohani la Jesus kodwa akhuluma uNkulunkulu esezulwini umoya wesimi nalelizwi wafakazelana Jesus ukuthi God is speaking Jesus why lento mfethu ngiyamcela uNkulunkulu asanointe on the highest level that every time when we preach let people not see us it is but done abakwazi ukuzwa ukuthi God is speaking it is done ungaze kuba ukuthi ngisabisa mawungamthatha uJesu what if you are driving abusafika la uyakhona yabo usuzu yanquma uyabona usuyampintshwa yabona mangake ngayithathi lento kusho ukuthi ngizofa ayingibona sesiyaphambili nami bese siba nabantu abawu20 abazela phambili abazile ngoba bezwizwe kaNkulunkulu sebesatshisiwe what if ke uvuke ekseni yabo bese yavuma ezobalantu bayaphunyuka bamise kahle ama-ashers asikhulumi ngaleyo nto sikhuluma esashunya kuze umuntu athi ngiyamdinga uJesu izwi eliphuma emlonyeni wenu libe inkemba funda mamfethu lithi izwi kaJehova linamandla sengihlala phansi namhlanje izwi likaJehova linenkazimulo angithi abantu lihlezi ikhuluma la kuthiwa inkazimulo kaJehova esibekela izwi likaNkulunkulu banqinani shop abanqinani linenkazimulo hey yes angiyazi any definition ungizwe kahle kodwa ke ngichaze yazi ngizwile abantu belokuthi inkazimulo uyazi makuthiwa izwi likaNkulunkulu linenkazimulo uyazi ngicela ukusho lokho mhlawumbe ngicorrecta ke wena right uyazi malithi izwi likaNkulunkulu linenkazimulo Bishop Shutin lisho ukuthi lino inkazimulo is the fullness of God inokuphelela kaNkulunkulu yes izwi likaNkulunkulu linokuphelela Jesus matwa lento ineglory kusho ukuthi the fullness of God is upon it hallelujah alihambi lilodwa ligitshele noma limbozwe hallelujah phelela kwakhe uNkulunkulu Jesus awusiyami nikhona abadlali kaJesu manje into eza kuwe imbozwe ukuphelela kaNkulunkulu awukwazi ukuyiresist because uma uyiresist you are not resisting izwi you are resisting God himself Jesus uphika uNkulunkulu uqobo uthi angidini mina uNkulunkulu uze ngalendlela qedela ke mamfethu linamandla linenkazimulo izwi likaJehova liyaphula imisedari amandlalo la and abantu abafunda iBhayibheli bayazi ukuthi imisedari yilezi zihlahla eziqinile ezinkulu mase kuthiwa liyaphula imisedari you cannot just break umsedari but izwi kaNkulunkulu adinga imbazo adinga amagrelokhu amasahe petrol no lona lilodwa liyaphula yazi ukuthi imisedari figuratively speaking imisedari akusiyona lento yihlahla lisho izinto izikaNkulunkulu lifika empilweni yakho kunezinto eseyifana nemisedari nempala things eseyingade imile seyigilile phansi masifika lona lisuke lizophula imisedari Jesus you've been sick for too long Jesus umsedari wakho lo you have been poor for too long Jesus umsedari wakho lo you have been rejected for too long Jesus umsedari bafika lo yes the fullness of God liyayephula umsedari yilapho sifica umuntu ozotshela ukuthi sasibuphi sasama noma amadese eVictory Outreach sisePretoria kwafakaze intombazane lapha yathi I've been a prostitute from the age of 12 years
27 ithi ngaphenduka ashiya phansi at the age of 27 ashiya phansi i-prostitution. Yazi uma ingangena la ikhala uma ingangena la ngixolele bangicela ukushada abangashadi bangafisa ukuyishada bathi hawusisi mina ngibona unkosikazi kuyo indlela umsidari wayo wophulwa ngakhona. Uyabona uma uyicabanga from the age of 12 iyayifakaza ithi you name them, Nigerians, you name them, white, Indian, colored, what you name from a young age. Kodwa mhlafikiswa yaphula imsedari. Jesus. Ngayibalela nawe 15 years in prostitution every day ufukela kulento kodwa mhlafikiswa ebhethe ufunde yaphula imsedari yempilo yakhe. Uyabona nje basila nathi saphulelwe ethi imsedari nje qedela-ke mamfethu. uJehova waphula imisedari yaseLibanoni. Kuba iLibanoni ulitshegulisisa okwenkonyane neSiriyoni njengethole lenyathi. Izwi likaJehova lidabula amalanga bomlilo. impossible lento ekhulu ebhalwe la. Uma umlilo uvutha lithi iBhayibheli literal lithi izwi likaNkulunkulu lidabula amalangabi ani omlilo. Izwi likaNkulunkulu lidabula. That's impossible. How can lento kuthiwa ake ngenze umsekelo mhlawumbe Jozi cela uze ncede kaNkulunkulu mhlawumbe uzokwenza ngamsekelo sukuma ndoda kaNkulunkulu ume la mangibheka ngini mina ngiyizwe nomlilo mase ngithi mina izwi kaNkulunkulu lidabula kufanele uma ngidabula lokuphumela ngayo. That's impossible. Kusho angikwazi ukuthi ngingadlula la mhlawumbe ngadlula eceleni kwale kodwa ukudlula la angikwazi kodwa uthi uzongizwa mase ezothakaza emzabeni. Kusho ukuthi kunezimo ubuyibuka uzuthi wena uJesu ngeke angilekelele la ongona ngiyozama okunye ngoba uJesu ngeke akwazi kuwe kodwa nayi assurance ebusuku. Jesus. iBhayibheli izwi likaJehova lidabula naniza bathi amalanga bani omlilo lidlula la ngadlula khona ngiyabona kaNkulunkulu. Amen. Alibonge igama likaJesu. Jesus. Amen. Halibonge iwundlu. Na bantwana ilento ke ekhulunywa la ngiyacela abazalwane sibuyele ezwini manje. Bakhona abazalwane mama usikhakhana babekhona sikhonze full gospel kwathiwa it's a declaration point. Kwathiwa wonke umzalwane okhona akabuyele ezwini. That was 3 years ago. Yes. Ayibona ukuthi ndakanye 3 years ago. Kwathiwa wonke umuntu okholwa akabuyele kuphi ezwini kaNkulunkulu. Into enza sibuyele ezwini Bishop Nansi. Enti iyacima Bishop. Amen. Into eyenza sibuyele ezweni likaNkulunkulu uyazi ukuthi yini mamfethu uyazi ukuthi yini enza sibuyele ezweni likaNkulunkulu. Psalms 138 ashumayela abantu abangayasenda besihlangene ngayo la. Psalms 138 verse ngenza abantu wale kodwa ngiyifundisa my daughter la ngithi othanda iBhayibheli uthanda bese umcela nomoya engcwele akulekelele usukakhuluma imfeketho nje uthi uyakhonzisa ukhuluma into engazwakala. Amen. Funda-ke mamfethu verse 2. Verse 2. Yini enza sibuyele ezwini kaNkulunkulu? Ngiyakukhuleka phambi kwethempeli lakho elingcwele. Ngiyakukhuleka phambi kwethempeli lakho elingcwele. Yes. Ngibonge igama lakho ngenxa yomusa wakho neqiniso lakho. Yes. Ngokuba phezu kwakho konke uphakamisile igama lakho nezwi lakho. uNkulunkulu lithi ngaphezu kwakho konke lithi iBhayibheli uphakamisile igama lakho. Waphakamisa nani? Nezwi lakho. uNkulunkulu uthe phezu kwazo zonke izimo abazana abazobhekana nazo but his name is above yonke lento. Kanjalo izwi lakhe lingaphezu kwayo yonke lento. Woza mamfethu uzothandaza. Azothandaza. Uthi John chapter 1 in the beginning, in the beginning, the word. In the beginning, the word. Usetu John,
the word was with God. Izwi lalinobani? LalinoNkulunkulu. Usethi izwi lona laluNkulunkulu. Yabona akwazi ukuhlukanisa uNkulunkulu nezwi. Yingakho ke thina uliphakamisile igama lakhe nezwi lakhe. Ungangichazela. Uyabona majosi ubheke kahle manje. Amadonsela into uNkulunkulu angibulele yona yile. Hayi uNkulunkulu angibulele yona. uNkulunkulu uguqile ukhothamile uNkulunkulu ezwini lakhe. Ngaphezu kwayo yonke into umise ini yena izwi lakhe. Bese uNkulunkulu eba nabantu bakhe. Akuthi uNkulunkulu lo ukhothele. Ngoba akakwazi ukuba ngaphezulu kwezwi lakhe. Futhi akakwazi ukuliphikisa izwi lakhe. So uNkulunkulu akakwazi liyambopha. Ungathi uNkulunkulu uhlala ema-chains kanje ezwini lakhe. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ayilindele yini? Woza machosi, someone demonstration. Usakapha ncebe. uJehova uNkulunkulu wenze njani? Ukhotheme ezwini lakhe. uJehova uNkulunkulu ubosheme ezwini lakhe. Uma kuza umuntu wakhe, mawucabanga machosi, mawufika uNkulunkulu ekhotheme ezwini lakhe, ungafika wenzeni wena? Ungafika wenzeni machosi? Yenza machosi. Yathi njengoba ukhothama kwakhe uNkulunkulu. Uyabona ukuthi uNkulunkulu ayilindele kithi singabazalwane. That when God bows, nabantu bakhe abazokhothama. Awuyezwa ngala bantu wena. uNkulunkulu ephakamisa izandla majosi ezwini lakhe. Athi angikwazi ukuguquka kule nto engishilo. Nomuntu wakhe la umele kwenze njani? Uphakamisa izandla. Kodwa kule generation shuba majosi. Kule generation yesiyona uNkulunkulu ukhotheme. Abantu baNkulunkulu bami ngenyawo. Uthi uJehova mina ngiyafuma ngishilo lokho. Athi umuntu hayi uJehova wayengasho njalo. Abantu wala bezithi uJehova umuntu kanje. Athi woza nawe laphansi. Athi ngiyacela woza phansi. Ngoba nami ngiyayifuma lento noyifungani. Athi hayi wayengasho. Ithina South Africa wayisho kwabaseKorinte. Abantu bami ngenyawo uJehova wenze njani? Ukhotheme uNkulunkulu. Lalela majosi uJehova ukhotheme. Udonsa abantu manje usukuma ngenyawo. Izwi lami leroza laphansi lapho. Kodwa abantu hayi. Ngeke sesikhothame thina sayibheka lento. Funeka siyibheka ngokwe-history. Ukuthi yayishukhini. Athi uNkulunkulu wabusayibheka. Uthi khothama ezwini lami. Ngoba mina ngiphakamisile ngaphezu kwezinto zonke. Athi nezwi lami lingaphezulu. Wena umeleni. Woza ukhothame. Abantu bami ngenyawo. Abantu bayadibhetha. Bathi akufika uJehova khothame. Akesokhothana. Yabona uNkulunkulu wayengasho ukuthi ngemvimbo yakhe siyasiphilisile. Into ayisho uNkulunkulu wayethi uma nje sikhola noma yini esiyisebenzisayo nawe ukhotheme thina sizadiscussa ukuthi ngempela uNkulunkulu ngabe kunjani yini. Aphinde uJehova asukume. Asukume uNkulunkulu eguqile. Ayodonsa umuntu athi woza usondele la. Usondele uthe izwi lami linani linamandla lithi ngiyacela uzoguqela kuvume. Amusungitshela ngesimo sakho. Ngizothi vuma ukuthi izwi lami linamandla. Usungitshela ukuthi uyagula. Wena kholwa izwi lami. Woza siguqe. Sinibona ukuthi alinamandla yini. Alinayo yini inkazimulo. Woza uguqe. Abantu baNkulunkulu bamile. Bathi khona ezinye izinto esingayizama. Sikhona ezinye izinto esingazenza. Kodwa uJehova ubaba uNkulunkulu bathi amadokhotheme inkosi. Iphathi ithi majosi ngiyacela shumayela iqiniso. Ngoba izwi lami liyiqiniso. Athi majosi hayi solimaza abantu uNkulunkulu. Athi elami nje akuzokhuma abantu. Athi ngiyacela khothama nami ngikhotheme. Athi no lezi zinto zayishunyelwa kudala. Athi uJehova yini izolo yini namhlanje yini laphakade. Noma shila sila woza sokufa. Abantu bami
Manangana busuku. Jehova samadolweni. Bantu bakhe basenyaweni. Jehova uyakhothama. Bantu bakhe bayabuzana imibuzo. Oh, lithi iBhayibheli shumayela izwi lami. Uyisikhathi noma ngasisona isikhathi. Bathi abantu no, awukwazi uvela ube checkers. Uthi uJesu uyasindisa. Funa kumisa intende. Athi uJehova abani ney'tradini. Bathi no, Jehova sekho leso sikhathi. Thina sokuqala ama-sermons. Sizokwenzela ama-crusades. Sikwenzela ama-believers convention. Ey'tradini la singayikhona. Alibonge umfana. Alibonge uJesu. Yazi abamfowethu uzothandaza. Our God is at his knees. Jehova uNkulunkulu wethu ugubhile ezwini lakhe. Ibandla lakhe lonke limi ngenyawo. Kodwa namhlanje ebusuku ngizoncenga abantu. Wosani sokhothama. La uJehova ekhothame khona. Wosani bafowethu. Uyebo kaNkulunkulu. Akaba uyebo wethu. Ukha kaNkulunkulu. Akaba ukha wethu. Wosani bandla kaNkulunkulu. Ngiyamema emadolweni. Ngiyamema emadolweni kaJehova. Ukhotheme yena. Ukubhile wosani bafowethu. Sizosho ngazilinye. Sithi kuyebo. Baba wethu ongcwele amen. Bakhona yini abantu ebusuku abangazokhothama. La uJehova uNkulunkulu ekhotheme khona. Nathi ngiyabona uSmayili ethi ngiyafuna ukushintsha kule. Kodwa inkinga yashiwo yini. Manje bangajika. Laba bantu abangilandela abangaka nabo bazojika. Bese gcina sekhuka. Athi kulungile. uJesu wayegubhile ngomfeni. Eguqelise lapho uNkulunkulu. Ngiyambona Gethsemane ngathi wenza nje funa ukusukuma. Ngiyambona lokho enza nje. Ngathi ngiyambona lokho. Ebuye ngathi uyazama. Athi masedlule lesikhathi. Abuye phakathi. Athi mangabi yami ntana. Oh, Simakade. No, uJehova senda amadolweni. No, uJehova senda amadolweni. Uzama ukusukuma isibasibuli. Sithi ngiyakwazi ukuthi hayi. Not my will, but your will. Nayi khonyana. Abantu babhekana nesimo. Bona bafuna. Bathi ngesimele thina lento. Ngesimele ukuhlushwa. Ngesimele ukulamba. Athi ukuthi abisho uNkulunkulu. Athi ngibulela emsebenzini. Ngezimele ukulamba. Kodwa khona indoda sezesha ithuthwa natheka. Yayifuna bamfethu ukusukuma. Yathi eyimana ngisukuma zokukhombana nezi. Lapho lesithi Baba, not my will, but your will of God. Bakhona abantu abangakhuluma shona Jesu. Bathi not my will, but your will of God. Bakhona abantu abangathi hayi intando yami. Makube intando yakho Jehova. Oza propheticas kaNkulunkulu. Uzothandazela abantu kaNkulunkulu. Kodwa namhlanje ebusuku mema umuntu. God is at his knees. Why serious emadolweni kaJehova uNkulunkulu? Bangamsindisi lakhe. Ozosurvive. Ozohlangana neHoly Bible. Nomoya onguwe. Yokhombokisi libe negunya. Phansi kwempilo yakho. Akayokugcina ngishilo kuyobuza umfundisi wakhe. Kodwa ushilo njani? Akanamanga. Jehova uNkulunkulu akanankohliso. Jehova uNkulunkulu ushilo. Akanamandla, akanayo inkohliso, akanamandla. Akanayo inkohliso. Ubathe uzoba nathi. Uqinisile uzoba nathi. Ubathe uzosithatha. uJehova uqinisile uzosithatha. Alibonge imfana. Alibonge imfana. Alibonge iludla. Osana bafowethu bodadewethu. Osana bamama bami. Ngibathi ilonga Siyoni.
Siyakwamukela ukukhuluma kwakho phakathi kwethu uNkulunkulu wasemazulwini. Siyakumukela ukukhuluma kwakho Alpha. Siyakumukela ukukhuluma kwakho Omega. Ukuba ukukhuluma kithi uNkulunkulu lizwi namhlanje kubonakalisa ukungaguquki koNkulunkulu bakho. Kubonakalisa ukuma kwakho uNkulunkulu noma izinto ijika. Zifikile ikhathi edlula iminyaka. Centuries and millenniums have passed. But your God who remains the same. You do not change uNkulunkulu. Ukufakazela lokho sikuzwa ngokuthi kule mihla uNkulunkulu wena uyivusela abantu abayakulishumana njengalokulala injalo bakwembule lizwi uNkulunkulu. Sikubone ngamehlo phambi kwethu, indlebe yethu ikuzwe uNkulunkulu wethu ukuthi impela uJesu ungulizwi, ulizwi uNkulunkulu. Aphandle kwakhe akuvelanga lutho kodwa konke kwavela ngaye. Siyabonga babongcwele, siyalemukela ngokukholwa uNkulunkulu wethu namandla. Siyakhothama nathi la wena uguqe khona kulo. We meet you in an assembling point, Father God Almighty. We assemble with you, Lord God. Ungulizwi igama lakho. We bow down before you, O God. Kanye nawe uNkulunkulu duze kwakho lizwi siyakhothama ukuze uNkulunkulu wethu ongcwele kupheleliswe baba wethu namandla umsebenzi owawuqala ngoKristu Jesu kubonakale nakule mihla kuthi wabheka uJehova kwenzile uNkulunkulu ubuyiselile uNkulunkulu ufezile izwi lakhe uNkulunkulu wezwi ukwenzile konke. Siyalikholwa uNkulunkulu wethu namandla okwethu kulikholwa wena uyalikhuluma. Lindela abantu bakho kuba balikhona abalemukelayo abathembisa amandla. Yithi laba uNkulunkulu ebusuku, yithi laba moya ongcwele ebusuku, izwi lakhe lidabulile baba wethu ongcwele namandla alo. Siyalemukela uNkulunkulu namandla. Siyabonga baba ukuthi alizwi lodwa kodwa lihamba nenkazimulo ngokuba ushilo wena wathi izwi lakho linenkazimulo. We receive the glory and embrace it by faith, O God Almighty. Namhlanje ebusuku khulume kahle Nkosi ngomlomo wakho sikhethele wona wena njengoNkulunkulu. Indlebe yethu ikuzwile, sihlangana ngokukholwa ke nakho konke sikuzwileyo nezwi lakho uNkulunkulu namandlalo. Siyabonga baba ukuthi lokhu uzosenza sithola indawo esabatheni lakho. Siyabonga moya ongcwele to find us a place in God, to find us a place of rest where our souls, our spirits are going to rest, not just today but eternally, forever and ever. For you are God and you are an eternal God. Udumo kuwe uNkulunkulu ophilayo, uKristu Jesu owamgcoba wamthumela ukuguqa kulo abize thina size sifinyelela kulona uNkulunkulu wethu. Siyabonga usilinda Jesu. I know it has been a long wait. I know you have waited for so long. I know how long. I know. We're sorry for the delay, but we are here now. We are here. Thank you, Holy Spirit, ukusifundisa ukuthi guqwa kanjani ezwini lenkosi. uNkulunkulu athi ngithokozile labo ayaleza umhlaba ngabanjalo, athi mhlaba mzweni onjalo. Siyabonga Jesu ukusilinda khona ikhathi esake sathi ulibele kanti wena ulibele ubulinde thina. Impela lizwi, impela Jesu kubuke wasukuma emavikini adlulileyo, wasukuma enkathini esasicabanga ukusukuma ulilanda ibandla. Sasiyobhupha uNkulunkulu, sasiyosala kubiza kwampulo kwemfihlakalo ukuze ngempela sibone ukuthi abasilobela bathakalibele kodwa ulinde thina kuba siphenduke. Yithi laba phambi kwalo izwi lakho uNkulunkulu wethu. Siyabonga Jesu ukusilinda. Thank you for the Passover. Thank you. Thank you for waiting on us. Thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. Indeed, Father God,
Your love endures forever. Your love endures forever. Your love endures forever. So is your faithfulness, Father God. Nali bandla lakho ongithumileyo kuyo. Yibo laba engibafumeneyo. Yibo laba Nkulunkulu. We are not perfect, but we have come to you, Christ, to make us perfect. Izwi lakho is capable of doing that. Your word is capable of making us perfect. That's why you said we must look up to the author and the perfecter, the finisher of our faith. Ngamandla ezwi lakho ngiyathandaza Nkulunkulu ukuthi lemphefumulo ekule ndawo iphendukele kuwe, ibheke ngakuwe lizwi, nawe ubheke ngakubo. Babambe ngesandla Nkulunkulu wethu, ungabayeki. Uma bemile ezwini lakho isibili, mababe ngabakho Nkulunkulu. Labe ligcinile balemukela wokwenza konke izwi lakho elikushiloyo, ukuze basho ukuthi impela izwi lakho liyiqiniso lakho.